Welcome to PFTV. Ngiphethe umfowethu Beekeeper we just beat iChippa United 2-0. Uyibone kanjani igame namhlanje? Hayi mfethu into engayesho mfethu ukuthi hayi lo nyaka unyaka wethu singamabhakaniya lona sivala kahle impela. Igame ube yimnandi mfethu but ke besize vele sikwimishini. Besa la vele dali iChippa beyazi. You understand? Just ibhayiziswe omakelwane nje beyitshela ukuthi ayiye ibeyibaphi omakelwane beyiphithe embeli ngekho. Siyapha la kusesigodini baba. You understand? Omunye unyaka lona bhakaniya enye isizini leli ganga omunye umhlathe. You understand? Yeah, amapeni ngiyawathanda ukuthi awahambanga isigaba eside. Lokho ehambe navigate efuna indawo ashasha ayithole eduze. La eNaturena la kwesika papa wawo. You understand? Kumnandi ezweni. Kumnandi ezweni mngani wami and ngisasho futhi namanje. Amabhutshari nabafuyi beinkomo abasichaze ngenyama. Ya ngoba soba nenkinga yenyama iyaphela mfethu. Sizosipra inyosi ke manje. You understand? Siziyakhala baba siyapha. You understand? Uyabona namuhla iSundowns ayizukuphupha amaphupha amaningi. Izawuphupha nje ibhakaniya. Siphefumule emva kwendlebe baba. Sesila enilog table ngicela ukuthi nje ivele ihlale kuma windscreen. Ibe kuma wallpaper ilog table ngoba manje ngicalculate kahle ngicalculate yami 25 and okumnandi iSundowns ingaphezulu ngegame noma bengasibiza uGame in Hand FC bazobona ke this season ukuthi iGame in Hand FC yenza nani yeah sizoba papa wawa kahle nje siyaba papa wawa ngizwa kahle yeah sishaya i-team yase Eastern Cape amapheni agcwale iSoweto amapheni agcwale iNaturena as you can see nasePitoli afikile kumnandi ezweni yazoba mnandi ezweni mabhakaniya ngisasho namanje bafowethu ngicela amabhakaniya onenkinga yamazinyo asheshe abone udentist ngoba sizohlafuna kakhulu inyama sizohlafuna ophethwe igawuti bafowethu ngiyanixaya igawuti isixolele bafowethu hayi igawuti isixolele kusazoba mnandi ezweni and then eyogcina Keeper we saw ukuthi uMbokazi is leaving to USA. Uyibona kanjani le move? Do you think mhlambe he should have stayed for the rest of the season or do you think it's a good move for him? No, kwaba mamela kahle Beekeeper ngangichazile lapha yakwa SuperSport fan base ukuthi thina sithanda uMbokazi bekufanele sivele sisheshe sixegise ngangishilo ukuthi asizukuba naye isikhathi eside ngaze ngamention ukuthi lo mjida ufanele ukuyomaka oMessi not ukumaka lezi inkomo ezila iNaturena you understand lapha hayi uMboza kusemuntu okumaka oSilva you understand so la kakhona umjidi usasemncane mfethu for me ngiyambongela ukuthi use USA or ukuphi ama team amanye kuphi lapha abathi azombona khona eUSA iUSA imbone la mzansi ngithi laba abanye ke khona le oMadrid labo wathi bazombona kuUSA yeah Mbokazi mfowethu hayi usirepresente kahle siyikhandi hamba kahle nkaka Thanks Keeper bopha